ke ikhwezi FM kusona lesikhathi Donsa Bukhoma ke yena ke uThandazani wakamsomi lapha ke osuka kaMndeni Skincare. Sabona Thandazani? Mangaliso. Unjoni? Kwathi ngithi nje oh yes sisonke nje. Sisonke. Niyaphila kodwa Thandazani? Hayi no siswami somncomane kakhulu kulezi zinsuku sidla ikhwezi izolo besilapho live e-studio namhlanje sesibingelela sibukhoma sisenquthuke namhlanje la eCambridge Center. Niyayidamzela nje la ikhwezi. Wemfethu uNkulunkulu sabonile sesinikezile ithuba ngithi abalaleli basakazi siyanithanda kakhulu. Nathi siyanithanda Thandazani. Awusho ke Thandazani sixoxele nje kafishane ke ngomndeni Skincare ukuthi ke yini umndeni Skincare yazi he sichazele Thandazani angifuni ukwenaba. My sister Mangaliso sibingelele kuwena nabalaleli once again njengoba ushilo ke uThandazani uThiphiwa kaMsomi lo from Umndeni Health and Beauty Products mfethu Umndeni Skincare isigcobo lesi my sister esamafutha esisiza kakhulu ezinkingeni zesikhumba singabala umbandamo nokuqubuka nebhande nezilonda amalonda ieczema iskin rash thin staph noma umuntu enenkinga yesikhumba mhlawumbe siyaluma siyoma siyashesha ukuphasha siyaqhuma siyadabuka Umndeni Skincare usiza kakhulu even naseyinyaweni mawunenkinga nje einyawo ziba buhlungu ziyaqina ziyaqhuma ziyoma zinamakhona ziyavuvukala ziba buhlungu Umndeni Skincare uyasiza kakhulu and okugcina umndeni uphinde usize kakhulu ko mosquito mfethu ifulale ugcobile o mosquito abancenze konke lokhu Mangaliso kwenziwa yithako Umndeni Skincare owakhiwe ngazo kufanele sintronela oil sibala bogarlic namanye nje ama essential oils. Yeah, shuthi ke nje mawugcoba umndeni uyahlonipheka ngisho nalapha yana komaskito. Nazo ke siyathanda lapho nisenquthu usushila ukuthi ke usuphahlukile la Thandazani wathi hayi angisakwazi ukuyibamba Mangaliso nomlaleli silapha nenquthu namhlanje kwa Cambridge nenzani lapho? Namhlanje Mangaliso sivakashele enyama pharmacy la esisupply ngomndeni Skincare ebizwa ukuthi iSandlwana Pharmacy and ngiphethe noma isister la uenhle ongomunye abasebenzi bakhona la ekhaya so into yethu enkulu ukuzochazela nje abalaleli bekhwezi nabantu bakhona la enqothu kakhulukazi ama customer aseSandlwana Pharmacy ukuthi ngempela umndeni usukhona and ungakwazi ukuthi ubasize kuzona zonke inkinga zesikhumba sibaphathele nje special somndeni Skincare. Yeah, njengoba usushilo ukuthi khona uma sister lapho uma sister ngiyacabanga ukuthi ke kuningi kazo sixoxela kona nje nanokuthi ke kunama customer lapho abuya athina ama customer mesebuyile sezoxoxa ukuthi hayi siphatheke kahle ngomndeni. Uenhleke ngendlela kamuhle ngayo uzoba umndeni nje ku radio enhle sawona sanibona igama lami ngoenhle ngusokhemisi eSandlwana Pharmacy. Siyabonga ukuthi namhlanje umndeni ufikile njengoba bebe abantu vele esporta kubona nama clientele esimaningi kakhulu ama customer ayawuthanda umndeni agcoba wona umndeni. Mhlawumbe ente umbuzo omkhulu kakhulu engicela ukubuza isingaki iminyaka nesitokha Umndeni Skincare la eSandlwana Pharmacy? Umndeni sesustoke for 4 years la eSandlwana Pharmacy siqala ukustocka sisale phezulu sathe samuva seza la eCambridge Center lokhu siqhubeka nawo umndeni ama customer ngisho ungekho bayawucela bayaorder size subeke eceleni subekela ama customer mawufika nje siyaqhaqa singakawu receive. But ke ake sibhekeke ama customer afikayo izithi ama customer asuke ngawazi at all umndeni bese niyawachazela noma bakhona abantu abafikayo ebesuke sebewazi umndeni bewufune kufika ama customer kanjani la ekhaya? Nama customer into bezuthu khona bawaziyo umndeni asebeyocelayo nabaqala abangakazi bawusebenzisa asathu umuntu ethi yena isikhumba sakhe sibi siyoma isikhumba sakhe mhlawumbe une-eczema ngisho ingane ezincane ogogo inyawo ezibuhlungu bese siyam-introduce kumndeni sithi akathathe nanku umndeni agcobe wona uzobe next time ke sephindolela icustomer leli ufunayo kumndenini. Okay ake sibhekeke umuntu mase sewuthengileke umndeni okokuqala uyabuya yini okwesibili meyibuya njengoba nina nisebenza la ePharmacy ubuya thini kunini? Uyabuya umuntu okwesibili masimdesela omncane uzobe sebuye sesicela omkhulu awukho yini omkhulu ngoba wonke umuntu ekhaya uyagcoba. Sengisana ngomndeni ukuthi ugcoba ungenalutho isikhumba sakhe sibe right akusiyo into esebenzisela uma ukuthi
isikhumba somile noma unenkinga une-rash unebhande cha into ongayisebenzisa ungenalutho kube yinto oyisebenzisayo because ama-natural products i-right kakhulu for wonke umuntu. Okay, mina mfethu ngisuka eGreat Town kula si-manufacture khona Umndeni Skin Care. Namhlanje senivakashele ebukhoma la eSandwana Pharmacy. For umuntu olalele ulaphana ekhaya ungamchazela uthi iSandwana Pharmacy ikuphi uzoyithola kuphi emefika khona le Enquthu njengoba sithi namhlanje wonke umuntu akeze la ezothola umndeni nikuphi nendawo? iSandwana Pharmacy uzosithola ikhemisi elikhona eNquthu elaziwayo lise-rank endala maqondana no-Cambridge nizolibona likhulu lihlotshisiwe ulibona useza nje kude futhi akekho ongalazi ngisho ule plaza ungena nje Enquthu uma uthi sacela ukubuza iSandwana azokutshela ikhemisi ukuthi lingakuphi ngeke nje uzuduka ma ufika nje eminyango ungena ubona nje ngomndeni kuqala uhlala la ngasemnyango umndeni omkhulu omncane ubekiwe nama-prices akhona futhi sesine-specialist esiphela u2 months sinalesi special somndeni. Wow, enye into ke enhle engicela ke singene kuyona ngizwile ukuthi la eSandwana la Enquthu kuleli dolobha leli ngathi mina kuphela i-pharmacy ekhona beside Umndeni Skin Care. Mhlawumbe umlaleli ke engayithola yini ezinye zezinto ezindayisa Umndeni Skin Care kuphela noma singeke sibale but okunye khona yini umuntu angakuthola uma engeza la eSandwana Pharmacy? Kukhona angakuthola la eSandwana Pharmacy si-specialize ey'ntweni zezulu si-specialize ey'ntweni zesingisi into zokugcoba into ezey'ngane yonke into oyidingayo ikhona eSandwana Pharmacy makungekho sizoku-odela njengoba nje nomndeni nje wawungekho sawu-order nakho usukhona namhlanje khona omkhulu khona omncane ayikho into engekho eSandwana Pharmacy senza sure ukuthi yonke into ikhona for abalaleli nabathengi bethu. Enhle asivale awuthi ayeye eSandwana Pharmacy ayeye eSandwana Pharmacy ayeye Mndeni awuthi ayeye Mndeni ayeye Mndeni ayeye eSandwana Pharmacy. Usakhona Mangaliso? Ngisakhona sokuthi nama ngithi ayeye. Ngiyamuzwa enhle ayi muhle uyazwakala impela ukuthi hayi ugcoba wona Umndeni Skin Care thandazani. Hayi siyabonga elakho nje lokuphetha lapha na ke kumlaleli ukuthi ke puthumani lapha yana ke Enquthu lapha na ke Cambridge Center niyothenga wona ke Umndeni Skin Care. Alright Mangaliso noko number 1 sigacela nje sibonge kwi-management ye-Quiz FM ngokuhlezi ngene sivulela iminyango ukuthi singene noma simemeza sikuphi ihlezi nisiwelcome lapho kwi-Quiz FM sibonge kakhulu le interview yethu ibe mnandi kakhulu but singakusho kakhulu siyacela nje wonke umuntu around la Enquthu bafethu abeze la eCambridge Center sikhona I think mhlawumbe kuyozekushaye abo past 5 intambama sikhona siphethe umndeni ngamanani aphansi but okukhulu kakhulu ukuthi abantu sibachazele siphinde sibafundise ngomndeni Skin Care. Sithi ke ningabe umuntu enombuzo ke engasifonela nje njengamanje simnikeze i-direction noma mhlawumbe ke engekho na around Enquthu efuna ukuthenga nje umndeni kwezinye indawo bengasifonela abantu ku 081 358 5485 081 358 5485 ku-Instagram na ku-Facebook kade si-live nje ku-Facebook @Umndeni Skin Care bazosibona abantu si-live la Enquthu eSandwana Pharmacy. Siyabonga kakhulu Thandazani sathemba ukuthi ke bazoza ngobuningi babo abalaleli khona lapho nje wasebezwile nje abeza abantu silindele bona befaka ifonyo ke besanitize sikelele ne-social distance okunye sikhuluma kakhulu siyacela sithi ayeye siyabonga Thandazani siyabonga.